Sanibonani bafethu, and this is your boy Ukuthwala aka Mr. Soweto aka Mr. Cool himself. Welcome to Kota and Chill bafethu. Welcome to a PSE channel and welcome to a sip&Grill. Don't forget to check out L Times live bafethu and check out the Vodacom My News for our latest episode nama audio. Mabuhleza. Keep bafethu ngakhohlwa to like and so subscribe and comment down below and say Soweto, Zikode. So you know, man, no hamba noma buhleza, blackberry, black coffee, no cream, no sugar. Bheka fanda siniphathele Inkabi. Ebafethu interena umfana. Hey baba bamphethe umunye umuntu ke namhlanje lo muntu yasinda ababugeza ngani? Hayi lo muntu unento ageza ngayo lo. Uyabuzwa. Uyasinda. Samba bafethu no Zikode aka Uzikode inyanga ya ku internet. Inyanga ya ku TikTok siyiphethela ke manje. Khotman lami. Muthi, unjani baba? ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila man nami. Angazi ngimbuliswa kanjani. Ngibuliswa kanjani? Ngathanda ukwazi ubani phela not everyone knows you right. Igama lakho uvelaphi? Izinto ezinjalo nje. Nkosi yami ngizonibingelela nje enhlana sezantsi ningizimu nenyakatho ntshonalanga nempumalanga. Uzikode lo okhulumayo impilo yabezizwe. Uyena lo okhulumayo. Ne ayi Uzikode bafethu sekantshela ukuthi impilo yabezizwe Uzikode ubuyava. Uzikode wenzani? Impilo yabezizwe Zikode lo uphuma endaweni okuthiwa iDanawozi eNewcastle. Oh. Yes, nyanga isinto. Oh, inyanga yesinto. Kusiyami. Ungenile ngaphansi kwamanzi noma Ngiphuma khona. Ngiphuma khona. Mina into engifuna ukuyazi kunento trend labantu babuza ngayo. Yini Amaboys vele? Yazi Amaboys. Yini ndayile? Yewa ngibuze enye into ke namhlanje mntaka baba. Uyazi ukuthi lento ngishaya ovana mangizokhuluma ngayo. Kahle kahle masi live kanje. Angaze ngikhulume ngayo. Ngiyaqala nje ukukhuluma ngayo. Kodwa abaziyo kumina bafika kumina bekhulume nami face to face. Bayazi man futhi. Mina ngazi angaze ngikhuluma naye futhi. Orina bafethu niyazi. Okay, ake ngihlukanise lama boys. Ama boys engiwaziyo mina nengiwathi wasilahlukene kabili. Hayi wena. Okay. Bangabe sikhuluma ngama boys. Kukhona ama boys first of all ozothona mawungabe uwafuna wena qobo lwakho. Yamadoda. Angeke. Mangabe uzothi uwafuna wena akufuneki ukuthi uwalande kumina ungenayo umfazi first of all. Mangabe ungesifazana ungeza uyiwani. Kodwa wena mangabe uyindoda. Kahle nje bafethu. Bafethu ijulile. Ijulile lento ama boys. Siye la uqala njengoba ngithi ahlukene kabili. Awuqala ijulile madoda. Nonxolela nkosiyami nonxolela. Hayi nemxolela. Ngicabanga ukuthi nezinye inyanga zizodla kodwa Uzikode wenzani? Shwele. Hayi bafethu beke ngikhonjwe ngesibhamu lapha. Kunesibhamu esikhulu. Ngibonga seSoweto la. Nizonxolela madoda. Kumele ngiyikhulume lezi imfihlo. Otherwise. Awuqala ama boys izinganza kwethu. Siye sifune isperms sakho. Hawu. Sikhanda ingane yakho la. Sperm sakho nesomfazi wakho. Juliwe madoda. Okay. Awuqala lawo ma boys esiwakhandayo esiwacreateayo from scratch lawo ma boys. Madoda. Ngiyaxolisa njalo inyanga zakithi ngiyaxolisa madoda. Hayi siyaxolisa. Kulungile. Sifuna isperm sakho nesomfazi wakho. Sikhandele lento from the scratch hlanganisa neminyeke imithi namanye amathambo siyithatha lento siyivuse kube into ephilayo. Mangabe wena uyindoda awunawo amandla okuthumela ama boys. Umuntu onamandla okuthumela ama boys umfazi wakho ngani ngoba ubani umuntu oqala ukuthuma ingane eqala umama ngithi umama. Bese kuthi ke madoda lawo ma boys kazokusebenzela ngendlela wena ke uma kwakho zoba wathuma ngawo kodwa before ngizowathuma madoda ngiyakhuluma. Khuluma baba. Hayi ngiyakhuluma madoda. Khuluma baba. Uyabona before nizowathuma lama boys kumele ukuthi ke nikudlule ecansini qala bese nithatha lama sperms awu madoda hayibo madoda ngiyaqala ukukhuluma ngale futhi angibone ukuthi ngiyophinde ngikhulume futhi ngayo mina njengozikode uyayibona ndaba niwathumeke abuyeke nalokho abuya nakho
bese ke nithatha lama-sperm cell niwahlanganise nalento engizobe nginikeze yona nithathe futhi niwachele chele nalento abazobe bebuye nayo kuhlukela ngoba ngithi ahluke kabili-ke bese kuba khona esingawakhandi from the scratch okusuke kuwumuntu nje ophilayo angazi noma niyangiqonda yini kusuke kuwumuntu ophilayo athwetshule lo muntu afe cha kukhuluma iqiniso phela lapha ngithi ngithanda ufuna iqiniso Iqiniso yilo. ngithanda ufuna iqiniso umuntu oyiqonda kangcono lento yasemhlabeni mangabe kodwa uNkulunkulu wami umuntu oyiqonda kangcono lento yasemhlabeni ukuthi emhlabeni kahle kahle kwenzakalani banokukhuluma abanye ngamaboys bakhuluma ngento abangayazi bafuthu hey man lento man ngiyifundile man hayi man Zikode ya baba Amaboys ayenza ayangithusa lapho ke bufa umuntu uyathwetshula uyayibona ndaba mangabe kuthwetshulwe isangoma okanye inyanga loyo muntu loyo uzonikezwa umuntu oyinyanga naye ngani ngoba ezokwazi phela ukuthi ke na amlayele eminye yemithi kuze ayisebenzise kuze asize abantu uyayibona ndaba na emlekelela nale ngane kutheni ngane nto yokuhlola ngani ngoba yinto ebeyazi ephila kuyona la emhlabeni uyayibona ndaba sesithe sethwetshuliwe useyini useyiboy yalo oyinyanga uyayibona ndaba sekafika yes usesebenza ngabo labantu uselapha ngabo uthola ukuthi ke na manje uyenyanga kunenyanga kuthiwa ihlulwa ilutho kunenyanga kuthiwa ke na ayiprofethi iyahlola uyayibona ndaba kunalabantu laba man uyayibona laba laba bebathwasa manje sebaphethe bayazi kangcono lento basetshenziswa ngento abayazi kangcono ba-enhanced kahle yes uyayibona ndaba angifuni into ngikhuluma into engingayazi abantu bayayikhuluma bhuti into abangayazi uyezwa bhuti bakhuluma into abangayazi amaboys abazi bhuti sithule nje thina sibuke thina sijulile uyayibona ndaba nami ngingakawazi mina ngwafunda amaboys engikhulile yazi indaba zange wafunde from into aswing uyayibona ndaba ngicabanga ukuthi abangikhulisile kulomsebenzi futhi abayifuni noma beyibone lento uyayibona ndaba yes mina ngokuthi mina ngiyahamba amazwe ngayifunda ngaphandle lento phandle kwamazwe uyayibona ndaba ngani ngoba ngifuna manje ukubuya baningi abantu baseSouth Africa abayifunayo lento ngifuna ngobanika manje uyayibona ndaba manje abekho ke baningi abantu esengibanikezile inkosi yami ngizokhuluma iqiniso hayi abekho baningi bhuti Puthi mina ngisile ukuthi ba rich labantu bhuti hey man they are rich njengoba Mkhize rich that wealthy yeah that wealthy wena wenza nix hayi omunye usefile kodwa ile nto yokubhayisa hayi ngikhuluma iqiniso ngifuna ukuthi niqonde omunye uyithathile lento zange ngimlast isikhathi eside ngani ngoba uyabhayisa akufuna ukuyithatha lento ungakaqondi kahle ngani ngoba lento isizokuphilisa umgomo nembandela akobe nembona yena Zikode akaphili umgomo nembandela uphila nje the original life normal life angifuni kwamina lento kodwa wena uyayifuna uyayifuna ufuna imali nje uyayibona wena uyifuna imali mina imali akithi ile ukuthi ke na wena ngibhadala yona ngiwenzele mina akithi ngiyifundele lokho hayi ukuthi kube yami ngifundele lula wena yes yabona ofuna bahambe bayokusebenzela ibuye imali kuye izobuya lalela ba kukhona ukuthi umuntu unedlozi kukhona ukuthi umuntu unedlozi kukhona ukuthi ke na umuntu ungenile idlozi uyayibona ndaba mina ngingenile lelela midlozi mase kuthiwe yami lento lizongixaka kanti futhi nami ngisafuna ukuyiphilela impilo emnandi emhlabeni angayifuni lezi mina ngisahamba amaxaphu mina ama-podcast hamba ama-podcast uyayibona yenza izinto zomhlaba maye lento izoshesha ingibulale phela hayi man uyayibona izoshesha ukubhayizisa so mara ngicela ukubuza uma bangena kuyona lento le bayazi ukuthi impilo manje seyimfishane bangena bazi kusuke kungakhona ukuthi ngoba impilo isiyimfishane baningi abantu abaphila iminyaka eminingi beyiphethe lento ukuziphatha kahle manama terms and conditions kwazi ukuthi sengithathe lento lena inemgomo nembandela ngibekisa nangenyoko you understand lento suyithathile kumele wazi ukuthi inemgomo nembandela makabo maweqa yona hayi mani insuku zakho zisedu mina ke futhi nami anginawo amandla ukuthi ngivimbe lokho
ngani ngoba uyithathe wazi lento ngitshela ngithi bhuti u1 no2 awusawenzi yini like imigomo nemibandela ngisho Amaboys because was explainele Amaboys yeah ngitshela imigomo yeah because ngathi uJozi bathatha ama spams yes bawahlanganise bese bakenzele wena so efemini uthunya umama ngisho yes then ngizocela kusami siyixoxisa imigomo yeah ngani ngoba nizosuke nimbono umuntu mayelapha ngama actions ukuthi ayilona Amaboys angifuni nimbono ngokwazi kwakhe ngiyanicela mani bafowethu ngiyanicela ngiyanicela akithi manje kuhlukile ukuthi kena njengoba ngikunikeza namaboys lawa from the scratch ngithi wathathe nomfazi wakho akufuneki wena uhambe ukuchitha ezinye iPMs komunye umfazi first kumele usichithe la ungadakwa imali dakwa amantombazana amancane uyayibona bese kube khona futhi ngabanye okuhluka ngokunye kuhluka ukuthi ayiwena ngazathi ungalokulalile nje nalamantombazana kodwa futhi uyasebenza khona lapho mawulala nalapho kodwa hayi angikhulumi kakhulu yes kodwa izingane zakwethu angifuni ukukhuluma kakhulu imigomo ngicela ukuthi ungixolele la cause kunalo munye engemaziyo uyakwazi ukupredict iscore like before ibhola lidlala uyasho ukuthi 2-1 yes lo muntu leyo nto uphethe into yangempela manje uyayibona ilawe ngikhulume ngayo ukuthi abantu abayazi kangcono lento kanti bephila base bathwetshula bafa basebenzela yena bamtshela hey engakutshela ukuthi kena manje kunegebengu ezobamba inkunzi la abephuma yena ethi noma ningamlaleli salani nina manje ngamlaleli okwenu lokho yena kodwa sebemtshelile so lo muntu nawe namaboys uyayibona kodwa ke awasebenzi ngokufana nalawa akhanda from the scratch so okay sharp because load shedding is but ngifuna ukwazi ukuthi yini difference phakathi kwamaboys nenyoka ikhona mntaka babithi i-difference first of all okunye futhi lokho kumele ukwazi ukuthi ngeke uthathe inyoka ungenamfazi hayi wena ngeke uthathe inyoka ungenamfazi why ngoba lenyoka kuze kusebenzele mele ikhotha umfazi wakho uqala ngaphansi umfazi wakho akhipha manje ima kariyana manima kancane so laba baneyinyoka laba ezikhotha asithi umuntu akanamfazi ngiqala ngixolisa kuba bonke bafuna abanenyoka nabanamaboys ngiyaxolisa ukukhuluma kanje kodwa kumele ngikhulume ngikhonjwe ngesibhamba so kuphathwa ikhanda lenyoka ikhotha umfazi like ilala nomfazi kahle kahle wena ngithi uzolala nomfazi wakho yona mele ifike ikhothela ama spams akhe wakhothi umfazi wakhe azakuchame bese iwathatha lama spams ibuyisa imali phela imali that very rich baba kodwa imigo uwabhayizi ngoba izokubulala ikubulala kanjani like inyoko oyibonayo like so inyoko oyibonayo futhi nomfazi uyayibona ukuthi emkhotha so into yasendlini yawaziyo inyoka yenu nje awuboni ngani abantu abarich kakhulu abahlukana namakhosikazi abo bahlala baso those people who are rich noba ngathi khona ubuhle oleli nosibanibani abanandaba kodwa iqiniso bayalazi bona ekamereni ukuthi thina sibophene ngani nalomnyeni wabo yo so leso emoya kwelezindle ezirich utholele bathi ungangeni la kuyenzeka futhi idlani lenyoka idla spams abafana abadamaspa bakudla nawe okudlayo kakho ingakho kumele ube nomfazi kuze uzokwazi ukubaphakela uyababona bayaphila noma akusile into ukuthi uyalala bese ebusuku uyavuka uyakikayi uyabuya hayi ngithi kutshele ngathi mina khanda izingane zakho ama spams zeni la izingane zeni suka sibelethwe flesh and blood umuntu amambela mara or into nje angithi ama spams zeni uyakwazi ukukhanda izingane ngawo nikhanda abantu bangempela singakwazi nokukhanda isilwane ngawo nebhu cause kunomunye bekazini athi umuthi ulapha ngomuthi makhuluma kanje yang cause babulala umuntu ngomuthi bamvuse ngani ngomuthi abe yini umuntu futhi bese uyamsebenzisa ukhova kusokusesa yes uba umkhovu uqinisile kodwa umuntu angithi mara umkhovu uyaphiliswa uyatshelwa ukuthi enzani umuntu mina ngubuhle ngizele la abangitshela ngabuhle ngikutshelele ukuthi sihlangana kuphi lo shuthi bangayenza ukuthi ngiphila nginje bangithwebule ngingazi no idea
Yeah, they do. Kunesikho Kodwa ulalela ke sifuna ngitshela something. Amaboys ongeke ukwazi ukubuyisela emumva enyangeni yilawa espem sakho. Kodwa lawa abantu bazikhona inyanga nkosiyami sikhona eSouth Africa enawo futhi. Ehlala nawo nje endlini. Uyayibona? Yes. Uyakwazi le ukuthi uyithatha uhamba uyisebenzisa usebenzise leyo mnyanga uthatha uyibuyisele enyangeni. Kodwa lawa spams awukwazi ukubuyisela enyangeni. Ewakhe wakho. Owakho umntana wakho uphinda umthengisa umntana wakho forever yena. Forever wena baba. Umntana wakho lo. Mongathi usamfuni. Kanjani umntana wakho? Usamfuna umntana wakho? Akuna adoption somewhere. So No ngashona abantwana bakhona basala nobani. ngoba shuthi Angithi mamelani imameleni lento. Uyazi ukuthi kwake kwenzeka isimanga kwelinye izwe nje. letha nokulala. Kwake kwenzeka isimanga komunye umuzi ke nje. Hayi ngokuchaza. These people they were very very rich. Bebe rich labantu. Yeah. Benento yabo abayikhulumisayo. Yeah. Indoda nomfazi bashadile. Uyayizwa indaba? Njengoba beshadile le ndoda nomfazi. Iyafa indoda, they are rich. Iyafa indoda. Ingane zendoda ngezathu sokuthi ayizalwe lo mfazi. Zibuya seyizoxosha lo mfazi la kulomuzi. Kanti azazi ukuthi zimxosha nemfihlo. Uyayibona indaba? Zasala inkinga emuva. Kwabihlika yonke into ababenayo until baze balandele uyamfazi onemfihlo yala ekhaya. Zaqala izinto phansi zakhuphuka. Hayi wena. Kunjalo phela bhuti. Shuthi lama family family nokuyibona ukuthi they grand. Wafu baba yawo kuthi Yes. Angithi manje yes. into esho. Yes. So khona because ziningi angithi kunamaboys enye okuyichazile. Yes. Asikhulume ngale amabheg. Ebhek amabheg mntaka baba. Ngizokhuluma ngamabheg aphilayo. Ngizokhuluma ngamabheg aphilayo. Amabheg ephelayo. Kunamabheg aphilayo mntaka baba. Kunamabheg nje wena baba akukhuthazayo ebhizinisini lakho when you doing business. Emabenza business liyakhuthaza ukuthi kena each and everything you start. You understand? Each and everything you start yona iyayikhulisa ngithi yabona if bekungena ama customer ay3 mhlawumbe sekuzongena 5 6 7 you understand that is your bag you understand bese kuba khona le ephilayo le sifaka amabhola Ibheki ihamba namaboys. Amaboys uyayibona uhluka kwawo lamabhek uyayibona uhluka kwayo uhluka kwayo Sihlukanisele because abanye baphathe wallet, abanye baphathe ama side bag, abanye baphathe amabheg. Ima kwamele uhlele uyithwele ibheki or ibheg yakho ungani Nayi yakhe ibheg. Uthi phela se-upgrade. Uthi se-upgrade. Angisathethe isikhwama. Uthi uyabona nje. Angayivula. So asiqale from wallet to side bag to big bag. Yes, ake ngikhulume kanje. Even though una le bag le side, you understand? Yeah. You can upgrade ukuthi uzufike la, you understand? Ukuhamba komsebenzi, umsebenzi, you understand? Lapho ke usuyabona na ukuthi I know, lento ayisangeni la manje. sekufuneka ibheki. Yayibona bese kuba khona lamabheki ke lawa ke amaboys ke lawo kwazi ukwathuma. Thina ke mina ke ngivele ngingavumelekile kuba nayo. Mina le nginayo ile yokukhuthaza umsebenzi. Akusile yabo the boy. Nokuthi ningithandwe njengoba abantu bayangithanda. Nokuthi ngithandwe. Kuthi baningi mina ama celebrities akaculi, ama actors. They took this to me. Bahlale bawaphethe. You understand? Ama MV namakhulu. Yes. Yes, they always carry it. Yabona, mangena umculi. Baba. Ubani uthatha phethi bag. Noma inkulumbhedo. Kodwa nizomthanda. Usibuza ukuthi ngimthandelani lo muntu. Kodwa wena uboni lento lena iyakubrainwash ukuthi ngithande ngenkani. Abana abaphasa amabheki akusiyabo abokabuzana Wena. Mina ngizimele epheli. Ngiyaqale ngixolele abadala. Kunani phakathi kwale bheki? Nesisinga nebag. So umsebenzi webag yini ukuthandwa. Yes, angithi kuhlukana kwawo. Angithi ngitshele ngathi kena ahlukile nawo. Khona esiwathatha sofaka into ephilayo phakathi. Khona asingayifaki nje ephila sifaka imithi nje namathambo namafutha sihlanganise.
Uyayibona sikunike. Yakithi uyayibona lezo thukena mangabe ngempela uyiphethe hayi ngempela ucaca ukuthi ke into leyenzayo icaca ukuthi yenzeka. Bese kuba khona lama bag lawa aphathwa igebengu too much. Abantu abaganga. Phathwa igebengu. Unyuka bomphethe. Aphathwa Unyuka bomphethe umanywe. Aphathwa igebengu. And lesi gebengu ephatha ama bag they are very rich because they've got secrets. Abanawo baphethe into ephilayo. Yes. Uyayibona? Bese kuba khona ama bag lawo njengoba ngitshela ngibesele ngeyami. Lezo khuthaza umsebenzi wakho. Athi neshisa nyama. Namashofu nanani. Yes. I need a bag. Uthanda ukuvulishisa nyama lobu. Yes, I need a bag. Sasa ngizomona sekuphethe ibag njalo bafuni. Ngiyathenda mina. Ngathenda ama-class. Ama-class wami. Ukushisa nyama classes. Ayikho nje leyo. Namkhudman Yeah. Qhubeka bags. Awukukhona ngachazela kanjani khona. Because ama-Nigerian yibo abantu bama-bag kahle kahle. Bajule kakhulu laba bantu. Yibo abantu baphatha ama-bag. Nesitayela sama-side bags. Those people la abantu bajulile. Kakhulukazi uma uhambe kahle la uye kulaba mazwe la le ngaphandle. Yeah. Uzofika. Ama usedrada akaboni lutho. Akaboni lutho. Thokoza. Kunelizwe okuthiwa iBenin Republic. If you can go there in the Benin Republic, you will see the power of Muthi. And you will see the power of Ukuthwala. Tanzania, you will see. Ghana, you will see. India, you will see. Amazwe ajule kakhulu lawo. Uyabona? Yes. So why umuntu usebenziswa kangaka like I understand because unga apply uthola umsebenzi. Like angazi mina mele kubulalwa abantu kuze kwenze imithi. Like what's the purpose? The main yini into abasifihlela yona like ngomuntu. Sheshe ufike la ufuna ukuya. Usheshe ufike futhi uyazi impilo yomuthi imnandi futhi. Kanjani? Ayimnandi futhi impilo yomuthi. Yeah, kwamele. Ngiphathwa inyoka. Ayiganda ikhaya. Ngabanga sosomaphatha. Ubani? Ayiganda. Why? Imnandi impilo yomuthi futhi angeke ngize ngitshela manje. Kanjani? Okay noma ungathathanga inyoka, ungathathanga amaboys, kodwa nje uyazi ukuthi uma uyinsizwa yakwenu nje ube nomuthi nje inkosi yami ozothi hayi once a week ngiyafutha ngiyageza uthandeke nentombi zikuthanda nasemsebenzini uthanda uthuke sewukhushulele imali emsebenzini. Umuthi umnandi, yazi imnandi impilo yomuthi. Yazi uma ungathatha impilo yomuntu osebenzisa umuthi bese uthatha impilo yomuntu onormal nje. Hayi futhi man khona Yeah, ne. ayikunomehlo ayimnandi impilo yomuntu But iBhayibheli lona lithi Isaiah like 22 lapha lithi when the time is right the Lord will make it happen. So wena masuku uthatha umuntu usebenzi uthi awuhambelani nje nemithetho kaNkulunkulu yakutshela ukuthi mntana milinda. If isikhathi sakho siye awona nosijaba uyayisho mntana yami ukuthi noma ungasebenzisa umuthi noma ungasebenzisa isikhathi sakho. Ngicela ukubuza abangani bami. Ngicela point evalid. Ngicela ukubuza abangani bami. Okay nanto ke lona lelo Bhayibheli lelo. Buyisele eBhayibhelini manje. Ibrahim bathi uyise wamakholwa. Ibrahim wathi mangabe suswa ezweni lakubo ebenendodana wethi Isaac. Ukhuluma eBhayibheli. It was Isaac. Isaka. Okay, uNkulunkulu ukhulume noAbraham ukuthi ngifuna ukuthi unikele ngale ndodana yakho. Okay, what? Hey. Uyayibona? Uyinqumo mangabe uyasacrifice ukuthi ngempela uyayifuna lento, uyafuna ubamkhulu and Abraham mkhulu man lapho siyamthanda. Uze umuntu ecula, baba Abraham yise wamakholwa. Mina namhlanje sisampraise. Kodwa uthena ngabe sevumile uAbraham ukuthi manje ngiyahlinza le ndodana yami. uNkulunkulu kanti besatesta lobukholo bakho ukuthi ngempela umkholela kangakanani ukuthi lento ayenza uzoyenza. Waveza inqama wathi nanso ayibona ibambelele ngelukunzana ngempondo esihlahleni wathi nangoku umhlatshela wenza njani wahlaba lenqama ngithi kuze nje njani abe kwi-success. Yayibona usho ukuthi lento kaNkulunkulu nayo nina nikabone emhlabeni Sibonise ba. Sathi uNkulunkulu akakufuni ukuthi anikabone nina nikajuli nina hayi anikajuli nina anikajuli ngani ngoba
uNkulunkulu makuthiwa usiza umuntu usiza lo yena usiza Very. kodwa mangabe uzolala Jesus you will never go anywhere Maka ngisho usiza lo even usiza. abafundisi benu they've come to us Hawu. Thank you very. even today nomfundisi mina lapha esigodini Hawu. namhlanje mfundisi Hawu. Yeah. abafundisi Hoy bathola ukuthi isonto li Angithi isonto abafundisi. ligwa sikole kama 5000. Yeah. vele Banamaringa bathi abafundisi banamaringa. Yeah, abafundisi bama namabhande. futhi balani baphethe into zabo baphethe into zabo futhi abangeke baze bazokutshela ukuthi hey Hallelujah. amadlozi asiwahlabeli hallelujah praise the Lord oh yeah balokhunza baperform ama miracles fake you understand athi umuntu uthi boo phansi athi yena the power of Jesus unamanga amandla kaZikode umuntu uZikode amnika yona baba athi praise the Lord amandla kaZikode baba afuna ukutshela amanga ukutshela iqiniso amandla kaZikode uyayibona nika umfundisi hamba uyosebenza uzosebenza futhi umfundisi So when abafundisi from Zimbabwe they come here from Botswana they come here ukuZikode bafuna izinto and hey baba bafunani baba bafuna into bafuna amabheke bafuna amaphesi bafuna amawoleka Yes. bafuna bafana bafuna usaleleni angisho neshisanyana ndoda nangizikode khulumisa hayi So kahle labantu laba umuntu ngathini basifihlele into bekumele ngabe sayisebenzisa thina abantu abamnyama ukuze sisucceed. yes angithi uyabona ukuthi kena ngeke ujule njengabafundisi abafundisi bajule kabi kunini ulisebenzisa legama lelo lokujula ukuthi mina akusimo umZulu qo okay ngizosina ngitshele ngesilisi Wise. bahlakaniphile Nesinika bathi bangu. jule kakhulu babafundisi nje ngoba bajulile kube bebengabona kube bebengajulile bebengeke befike kulezi sigaba sokuba abafundisi yayizindaba manje bona bazi izinto wena abazokubrainwasha bethi ayenziwa kanti yena uyazi ukuthi uyayenza ungazofika kule level aku yes Ubani ozoze esontweni mali nemali. man that people they are very wise abafundisi baba So usho ukuthi umuthi bekumele ngabe siyawusebenzisa kahle. sebenzisana umuthi zemnyama sebenzisana umuthi dlani umuthi nje bafowethu dlani umuthi mawudla umuthi nje mfowethu the best Yo. hayi ntarera angikoshomi So nami sesizwa ngamavi guys. So awungitshele since nisebenza iphi agenda ezakuyo kakhulu. Amadoda abafazi nami ngizothi abafazi. amadoda that's why so before ngiyazi umsebenzi wakho wodila nawo I think amadoda mostly because men are meant to provide and to protect. So amadoda abafuna ubukhulu ngokuthi mina abafazi ngabathola ufuna ukuprotect ifamily ufuna imali izinto ezinjalo. Umfazi angayenza lezi zinto lezi ukuthi azokwazi ukuthola indoda maybe abazi abafazi ngeyichitha. Bafazi umsebenzi wabo nje ukubhedliza nje. Yeah, that's why. nakhona seke 50-50 phela manje uqinisile kodwa futhi yeah uqinisile uyazi ukuthi mina kunento engiyinotisile uyabona kunento engiyinotisile mina bafowethu since ngisebenza the most yamadoda afika kuZikode afuna success afuna ukuba nemali afuna ukuphumelela the most yabafazi abafika kimi indoda yami indoda yami indoda hey abafazi yes yeah indoda always indoda qinisile indoda yami yazi uyangifabela indoda they always indoda yami So bayadlisa indoda zabo vele ukuthi indoda yakhe Shuthi kahle wena kahle uthi uyathakatha wena. Angithakathi. Wenzani? Angithakathi mina. Udlala ngabafana. No, angithakathi mina. Yazi mina ngiyaphilisa futhi. Mangabe nomuntu esifazane ezofuna umuthi ukuthi kena aqondise indoda yakhe. Yeah. Kushuthi ngakho umuzi. Oh. Angisho makaqondisa indoda ne shuthi khona omunye wes3 ozolimala asithi mina ngishade noNtariyana uNtariyana uhamba uyoganga ngaphandle ngithi awu babuzikode nangu uyangihlolela ke ngicela ukuthi ungidisciplinele
unyenze lezi zinto onyenza zona mangilala naye shuthi lo munye we-street ila uzoba nesichitho uzophuma ama-worms dala ngizibona abantu baphuma ama-worms phambili upha lokho usuke umcuphile umfazi wakho okanye usuke uyicuphile indoda yakho lapho ukuthi ozolala naye wayithele noxhakeni walala nomfazi womuntu uzomila impondo njengenkomo mfana wami uyezwa leli yabona isende leli lizohlala la engaka ngiyakutshela kwasinye isikhathi uthi uyafaka kube khona ofakayo ngemuva ukuthula komuntu bafuna umuntu uyasebenza umuntu angeke siqamba amanga yabona ngiyakutshela usuyimisela uthi usizulana nomfazi umuntu uthi uyafaka kube khona ofakayo futhi noma uthi uyafaka ubhosha kude because vele le show most of the time bathi sebenziswa abantu abangaphandle la bazosebenza ngapha babashiya abafazi endlini kuyenzeka futhi ngoba kuthiwa umshiye ekhaya umshiye kuphi dala siyibona izimanga nathi futhi siyazenza izimanga mara umuntu makafika kuwe Zikode azocela nje ukuthi umgeze ongamuphi like nebakutshela ukuthi engathi nginamabhadi nje ngicela uzongigeza kahle normal nje kahle uphi washwezi kahle ezinormal uyakenza lokho kakhulu sofunge ngeke dadewethu mhlawumbe ukuthi sikhulu mhlawumbe nakho lokho ngikukhulumile ukuthi hayi phela akukhona kodwa ukuthwala ukudla umuthi uyawudla nje umuntu ufuna ukuthandeka uyabona nje ufuna nje ukuthi uhlezi uhlanzekile futhi mina ngiyaqhuquzela ebantwini yebo ngiyaqhuquzela ebantwini bakithi ukuthi behlezi benayo le mithi yokuhlanzekazi ngiyaqhuquzela kakhulu leyo ngoba kuthiwa ufuna uba imillionaire noma ufuna uba imillionaire ufuna ukuthwala noma ufuna ukuthwala kodwa nje uyabona abantu mabaziprotect yes mara ngisho bathi umuthi awulast bani uthe umuthi awulast ile seyinyanga phandle abantu nibina kuma comments people will recommend angisho nokuzuba bathe umuntu uthakathiwe noma ngiyakushila ukuthi maybe angithwebule nami ngingazi bese umuntu afika athi hayi umuthi awulast maybe ilandela izinto ezikanje nezikanje shuthi umuthi awulast noma ungaba umuthi wani awulast hayi ayikho lonto umuthi uyalast mara umuthi angisho uyakubulala umuthi inokenza ukuthi inciphise impilo zakho angithi into lena wena osuku uyenza engavumelani nalomuthi owudlayo iyona phela fanele uzokwenza into engashongo ukuthi yenze ngikunikeza umuthi mina hamba wenza u1 no2 no3 no4 awuyenzi leyo nto ucabanga ukuthi uzoba yini that's why ungalast umuthi yes uyabona kodwa mangabe uzoyenza ngendlela okushiwo ngayo vele kuzoba mnandi awona muntu okuyisilisa sayiphoza njengoba shilo guys uZikode nimthola nina uthi bathanda abantu abanomuthi umuntu nje ukuzilapha umuntu ukuhlala nje azivikele bekasasitshela ukuthi nawe noma if awubafuna for the boys abozinyokazi uyazi ukuthi uzomthola baba bakuthola kuphi vele Kota lapha eGoli number 1 in Love Street eJohannesburg inamba lethi 071 969 2549 ne yes mina ngayisho ukuthi bafithi ningamangali sekanje kuyabheda change venue kesambile mara umuthi wokezi load shedding ibuye ukhona no change setup kahle kahle yeah but then don't forget to check us out kuVodacom my music bafithi nabo time live for your favorite episode but then Eskom done did us dirty we had to change our setup and then we can proceed so yeah umuthi ke baba uyamphilisa umuntu uyamgeza umuntu uthi sigeze ya nginikeza amandla bafowethu ukuthi mangabe umuntu nje uphile izona nasemhlabeni umuthi usebenzise man sebenzise ibona impilo yakhe izoba right man yazi ukuthi kunabantu ngifuna ukukutshela futhi la kunabantu bafowethu abangayiqondi impilo yabo ukuthi yapi iyemuva noma iyaphambili iyemgodini noma iyakuphi abaqondi nje kahle kahle they are confused umuntu uyakwenza vele yabona mfowethu ufuna ukukutshela manje kuyakwenza lokho ungawudla umuthi ukuthi ube confused nje empilweni ube confused nje I'm telling you ubona abanye abantwana ubona impilo yabo i direction ina direction ngalo balekela umuthi nje nebaningi sisiba balekela umuthi nebuthi manje ama youth ne approacha age gap engakanani yami youth 40 50 30 mntaka baba lana nje lo muthi engikhuluma ngawo ukuthi kena mangiba ngithi dlana umuthi nje ukuthi usigeze dlana umuthi nje ukuthi una 16 17 18 dlana umuthi nje ukuthi usigeze ube muhle thina sikhula ngomuthi kuze kube namhlanje thina siyi umuthi uyayibona ndaba
Yes, simuthi thina. Thina sizalole endaweni enabathakathi kakhulu. Nabathakathi. Ukuphi lapho? Enatal. Ngakithi Danawozi, Anvili. Abathakathi. Anvili. Abathakathi thina sisarado abathakathi. Left right and center sebenza baphashile manje. Bakhohliwe thina. Hayi okay bafethu. Maka Ndoda ukhulubonani kanti wena? Mina? Yeah. Thina sizalole emthina ngithi ngiyakutshela ukuthi mina ayifuthi mina mangakhuluma ngami ebuncaneni bami. Mina zikilwane engayibonanga mina. Ha, zabathakathi. Zenzani like ilwane ezinjani? Like sicocela. Angithi labotikona usho lapha. Zimfene lezi. Ngikubonile konke mina lokho. Yazi ukuthi mhlambe one day kuzomela ukuthi sikhulume ngami. Ukuthi where do I come from? Yeah. Zishaya manje. Mina at the age of 6 years, 7 years, 8 years ngiphila impilo yomuntu omdala. Hayi wena. I'm telling you. Ngiyayisaba impilo engayiphilwa yimina kuloba buncane bami. Uyayibona? I'm telling you. Ngifuna ukutshela manje. Ngiyayisaba. Yabona mangathiwa ngifuna ukubuka mhlambe kuthiwa angifisele umntwana ukuthi yipi mhlambe impilo angayifisa kodwa ngeke ngifiselele yayiphilwa yimina. Kule kanjani? Uyazi ukutshela something bazale emakhaya. Umntwana ongamshaya engakaliboni iphutha lakhe. Mshaye eselibonile iphutha lakhe kuze ezokwazi ukuthi ke na kusasa lokho akwenziwe. Kodwa umntwana mayizokwenza iphutha umthela induku abanye abantwana bayesaba induku. Yeah. Yona mina into engenza ukuthi ke na ngibalekeke mina ekhaya hayi mama wayishaya. Hey, owami mama ayidaqabula manje kusho manje ngisaba ukuthi okay it's fine sibele ngibuyele ekhaya manje and ngibuyele esikoleni ngicabanga ubalekela ukuthi ubuyele esikoleni. Kusho manje usuzohamba uhlala ngithi usabungena hamba ubusuku zonke izilwane lezibonwa wena izilwane zabathakathi. Yabo at the same time sisarandwa abathakathi. Mina akekho umzali wayicabanga ukuthi ke na lo Zikode lo nimbonayo ngelinlangu uyoba yilo Zikode lo. Kodwa ngiyilo Zikode lo. Uyayibona ngani ngoba ayi mina ilempilo kangiyiphila. Yenza. Asiqhubekeni ngeke. Qhubeka ngokuncane bakho manje. Sikhulumile ngamabhanda sikakhulumi ngawo. Yes. Uncane bakho aqhubeka uzona. Njengoba ngitshela ukuthi ebuncaneni bami mina ngikhule ngiphila impilo yomuntu omdala ngimncane. Uyayibona njengoba ngikutshela ukuthi ayikho ingane engiyicabangayo engangiyile eyiyona engabusabi ubusuku ngale ndlela engangabusabi ngakhona. Bongabusabi. Mina nje ubusuku ngabusabi mina ngangicela ukuhamba ubusuku bonke. Why uhamba ubusuku bonke? Angithi ngisabuke ekhaya kuyashaywa phela ekhaya. Ngoba late more. Yes. Angithi abona at the same time ngizovuka ngiyemfuleni fike ngigezibuso ngibheke esikoleni. You understand? Ngiyasaba futhi ukubuya ntambama futhi. Izoqhuma induku futhi ngiphinde futhi mina akuthiwa ngiyahlanya and ngangihlanya sikazi ngangihlanya. Ngiyahlanya. Kuze endaweni yangakithi ekukhuleni kwami. Boto bamaphepha. Mina bengihlanya futhi bengihlanya. Yazi ukuthi mangabe ngicabanga kunomuntu ohlekayo nje la othi ke na yazi uqinisile nomjida ngempela wayehlanya. Bengihlanya lento yabantu abadala ingihluphekise kakhulu. Like bohlanya bokhumula like bohlanya kanjani? Yonke into ukukhumula ngisasho okuncane wena. Hayi wena bohlanya. Cabanga. Yes, ebuncaneni bami umama ngithathe engisebantwini bethe abantu ayinokutwana unenyoka esiswini abanye bethi hayi umntwana unabantu abadala hayi umntwana kanzela ngusiko washaka cima kwavusha amalangabi until angithi manje mina ngazalelwa ekhaya ngiyumlanjwana mina okwakazikode kusho ukuthi ke njengoba ngumlanjwana wakazikode ubaba nomama zange baze bashaka kusho ukuthi ke umama ke wase naye esexakekile mina engasazi phela naye ubona ukuthi umntwana kuhlupha uzube confused nawe and emncane umntwana is 7 years 8 years 9 years 10 11 years uphela nomntwana uphila nje impilo angayazi impilo ethusayo yes yabona okay mama ngithathe angise ekhaya kwaButhelezi lapho kuzalwa khona ubaba kukaButhelezi washo ukuthi njengoba ngifika lapho kuleli khaya ikhale zangoma khale zangoma nenyanga you understand yilapho engiqale mina ukuphila impilo eqondile yabona bona ngiyambonga nje umamkhulu wami Nkosi yamaZungu bona sebenza njani sebethatha lo mntwana sebethi no man lo mntwana nansi imaterial ayidingayo ukuze ebe umntwana all right you understand okay sangena ke leyo mkutu ngaqhubeka until ngize ngibeyile umuntu engiyena kodwa isikole ayisikole ngisazi Useke grade bale. 2.
Angisho uthe esikolweni 8 years. 8 years. Yazi bafowethu indaba yesikole. Mina isikole asikanje nje sangithanda. Nami funa ngaze ngasithanda. I'm telling you. Mina yazi ukuthi ngagcina kabani? Ngagcina ngiphasele u-standard 5. I-high ngiyazi. Boy letha sikhathi uhlanya. Babona nesikolo makashiye phansi. No, ngangasahlanyi lapho. Lapho uhlanya kasekuphelile kodwa isikole ngangishiya njalo unyaka nonyaka isikole ngangishiya njalo. Athi ngibuza i-question nje engifuna ukuyazi sinokuyibuza. Mahlanje ubona like ubona ngathi bathi amahlanje babona ngathi thina siyahlala. Hayi vele. Mina angimanye lento mina ngithatha into sengiyicabanga eminyakeni lapho sengibamba khona 19 2021. Angishaya lapho. Bosikhuphula bekasikhuphula enhlekweni la. Ujazi. Akekho umntwana oyenza lento angenza. Uyazi ukuthi angenzani mina? Wenza. Yazi mhlawumbe sangikhumbula kulomuzi. Kunomunye umuzi owakhe ngasemfuleni nje lapha ngasekhaya. Lapho sasilusela khona inkomo. Shuthi mawunyuka kunezihlahla lapha ezayikhona ngezathi. Ukuthi yini eyayithi ngikhulume lento? Hathi mina. Nina. Yela kulomuzi. Niyathakatha nina. Nithakatha kulezihlahla. Hayibo. Hayi bayangahlanya. Hayi bayangahlanya. Yayibona ngakhi 8 9. Understand? Ngaze ngakhuza omunye ubhuti wakamzizi. I do remember lo bhuti noma kodwa ngiyafuna ukuthi wakamzizi noma sengakhona kubani. Kodwa yena lo bhuti wakamzizi nawo bakhela ngasemfuleni. Bathi hayi usubatshelile mfana mhamba ke manje. Sebazwile ke manje. Sebakhathele. Mina lalela ebuncaneni bami yabona. Ebuncaneni bami umama bengasebenzi yabona. Kodwa ugogo uyena umuntu besebenza isebenza emakhishini. Shithi ebuya nezimpahla ngamalebuli nje uyabona izingane abelungu ngoba sikhula kanye nezingane zabelungu. Besigqokile ibuli thina you understand? Yabona kodwa yazini mina bengifike ngithatha yonke leyo lebuli engiphethe ngiphinde ngithengela futhi ngifake esikhwameni. Ngihamba mina ngocima ufutha balanga. Yimina lo ngifike ngikhuluma nalezi engiyigqokile ngiyilahla lapha edakeni emfuleni sengihamba nqunu sengiyishiyile yobuya seyicoshwa abantu kuthiwa hey nangu lo mntwana ushiya impahla ngofike ngishayele lo. Mina I was crazy guys. You understand? I'm telling you. It was not easy to build this Zikode that you see today. Wacabanga ukuthi ibe lula kumina. Mina imaterial esetshenziswa ukukhanda lo Zikode nimbonayo inzima kakhulu. Yo, that's why ukholela kangaki lesizwe because yakuncedisa ukuthi ube lo muntu owuye namhlanje. Nginguye namhlanje bafowethu. Yo, singaqhawunga mase ngaqhuma isgroove. Angeke. So, angitshele ke nje. So, njengoba lo Zikode kanje, ngibaningi phela inyanga zakho like abakhuluma kanje. Yes. So, ila guy ko dangerous like anloyani anzamani. Yazi ukuthi mina anginasikhathi sokuloya inyanga mina. Mina vele inyanga ziyangiloya mina. Mina siyangiloya mina inyanga. Mina ngihlalela ukuloya mina. Anginandaba futhi. Yazini? Anginandaba. Mina abantu abangiloya. Angifuna ukukhuluma kakhulu. Kodwa ngihamba phekwabo. Abaphili. Ubayenzeni? Nabantu abangikhulisa impilo enzima. Abaphili. Mina ngithaya umuthi baba. Futhi mina ngikholelwe edlozini lami. Mina ngifuna ukutshela something. Mina mangabe umelana nami endleleni, yazi ukuthi umelana nomuntu wrong. Because awumelana nomuntu ozokusukela at the same time, awumelana nomuntu ozokudlela umona, umelana nomuntu ozohleze kufuna ukubona ukhuphuka. But wena ngesizathu sokuthi kena ubona ukuthi akungifanele lokho engiyikona. Kufanele wena. Yabona sekumele ungicindezele. Uye umelana ne dangerous person. I don't want to tell you that. And mina lami idlozi liyaphila. Liyaphila futhi. Angishitele umunye umuntu angiphile. Kodwa leli lami sengilibone kakhulu li dangerous. Bakudala bakuzama. Dangerous futhi. Entarana khona la bekathinta khona le ndawo ukuthi nama celebrity phela uyawancedisa. Yes. Nama politicians. Ama politicians? Yeah. Ungangitshela mina. Mina abaningi abantu abathathe ukhetho ngami. Mina.
ukhetho bakuthathile ngabo ngeimali ezincane futhi kodwa sebadla imali balapha phezulu bathatha ngeimali ezincane Yo. you understand Hey, I know again, Jen. Angeke akutshela. angeke ngikutshele Chicken party. angeke ngize ngikutshele you understand Mara wena bayazi bona. Laba khona bayazi. Mina akhona ngifuna ukubuza kunamanye ama question like are very important. Yes. Yabo manje sesiphinde my life model. Ubaba nomntana balo mntana akho akalazi isiko ngifuna sikhulume ngeimportance yesiko. Because baningi abantwana abakhona mara bawazi amasiko wabo mangalo umntana uyakhala kaqedi iscrew siyalahleka yabona ngiyangithola. Yeah. So You've akhulume been there. ngeimportance yesiko. Yes. ya bafowethu usiko libaluleke kakhulu umntwana mangabezalwa kodwa futhi engafuni ukuqhakambisa kakhulu ukuthi umntwana mangabezalwa mhlawumbe umama nobaba nishadile angiyengaqhakambisi kakhulu ukuthi umntwana akabize isibongo sika baba Yini uqhakambisa? ngiyengakuphakamisa ukuthi akwenzeke Okay. ngiyengakusupport ukuthi akwenzeke Okay, sharp. mangabe ningashadile umntwana akabiza isibongo sakho mama ngani ngoba lo mntwana uzomhluphekisa ekuhambeni kwesikhathi futhi kwakhona la ebuncaneni bakhe yazi ukuthi mawuzala umntwana ekhaya owasekhaya umntwana abantu bakadlamini banquma Uqiqwana. ucicane nangoku udadewethu uzele ingane yakadlamini sekumele le ngane yonquma ucicane nayo qhatha nedlozi phela le ngane akusiyabo abayikhokhelanga le ngane kuze iyokwenza amasiko akhona ayenza amasiko la ekhaya awalapha kubo iyowenza umhlaba aphelelizwe futhi kakusilona ihlazo kuba umlanjwana nemani uthi uzikode uphila impilo eqondile uzikode man niyambona nje bafethu niyambona umlanjwana lo ingane ezalele kubuka mama le yabona ingane esekhaya ingane yomalume le Because manje it's funny because abantwana bamanje ne abalazi isiko labo abazazi ithakazelo zabo khuluma isilungu umuntu akayazi neveneke which is wrong bafowethu kubalulekile ukuthi kena ingane ayizazi imvelaphi yayo isithakazelo nje sibaluleke kakhulu ukuthi ingane yazi ukuthi kena mina ngizalwa ubani ubani yena wayezalwa ubani ubani yena ozalwa ubani uyayibona indaba emzala kwabani athakazela azi futhi ukuthi isiko lomzulu alisho ukuthi wena yenza lokho awukwenzi lokho uyayibona mangabe umzulu lokho awukwenzi ungababuka abanye bekwenza kodwa wena ungabu-adopt leso style ngani ngoba uzobe usuyiqhatha nenyanya oshaka nosenza ngakhona nodinga okhokho bethu futhi awusiqhathi wena umntwana akaziqhathi yena uqhatha uyise ukuthi uyise nomntwana akamfundisi ngani indlela okuyiyona thina kwaZulu asenzi kanje uvuka amathambo asalala akuvukele ngolaka wena baba walo mntwana ubona uphelelwa umsebenzi bese uthi uthakathiwe cha awuthakathanga uvuka ulaka lezi nyanya zakwaZulu zingakavuki ezakini uyayibona ndaba baleke kakhulu usiko bantu abantu angifuni ukunitshela ngaka because namanje ezinye izinto ezibalulekile like imbeleko ibaluleke kakhulu umntwana mangabezana imbeleko kahle kahle ukubika umntwana lapha ekhaya ukuthi nangu umntwana usezelwe njengoba esezelwe umntwana uzelwe ubani uyayibona ndaba kuthathwe ke imbuzi ihlatshwe bese ke kuthathwa ilokhuzana isiphandla sifakwe lo mntwana athele ngenyongo sengwala ekhaya lo mntwana idlozi liyamazi imbeleko le hayi lento nithi yini ama baby shower ama baby shower it's fine ningakwenza ngesilungu ngani ngoba phela nithathele entshonalanga nabona belungu bekwenza nani na adopt nakwenza uyayibona ndaba uzokwenzela umntwana wakho i-baby shower siseswini umntwana aphume seyisidala umqhathe nenyanga uyabona uzopraiser okhokho babangisi phela ukwazi i-baby shower upraiser okhokho bamangisi who is baby shower what is baby shower who is that man thina sazi imbeleko eyenziwa umntwana mayisezelwe
abikwe nakho kusuwenza ngebaby shower uyayibona baby shower pregnant she's pregnant you understand the thing Baby boy. nanda isebenzi esintwini somuntu omnyama So njengoba sikhuluma nje ngabantwana kanje labo baba abangakwazi ukora amagoli buya banceda nabo ayikhona imbiza futhi yazi okunye ngifuna ukulungisa nakho kwasinye isikhathi mawe indoda ungathola abantwana uthi usebenzisa imbiza zikusebenzeli baningi phela bayayisebenzisa imbiza mhlawumbe azimsebenzeli hlola ukuthi kungani ungathola abantwana mhlambe kubambe edlozi mhlambe khona kumele uyokulungisa emumva ukuthi mawusukulungisile kubuyeke abantwana nibathola uyayibona ndaba Yo, so awuthengibuza nale bathi abanye abantu abazalwayo ne angithi umuntu umntana makazalwa kunale ngobo laphuma ngayo yasala esibhedlela so kunabanye abantu bathi bahamba nayo umntana makagula bayisebenzisa like ukumpolisa kakhulu ingubo yomntwana ikahle kahle akufuneki isala esibhedlela iyanikeza umzali wengane leyo nto leyo inceda lo mntwana ekukhuleni kwakhe noma bethi ugula kancane uyakhala umntwana thatha le ngubo yakhe ngani lo mntwana abantu abadala shuthi lo mntwana yebo hayi siyavuma yes kusho ukuthi lo mntwana wembethwe ngabantu abadala akona umdlalo le akona ingubo nje ngoba nithi hayi emphula ingubo yebo bangabe kwenzeka ingubo yakho elahleka ingakho kuhlatshwa imbuzi thathwe futhi umbese lomhlehla wale mbuzi sekuvuswa le khunzana leya abayitshontsho kanye alahleka yebo ndaba so akusiba bangabe thathwa leya nto ukuthatha ukuphila komntwana nenhlahla yakhe seyiyonke so akusumntwana wonke ophuma nengubo asiwo umntwana mina ngiphume nayo yazi khona umntwana lo yi-1 impela leso ngikhuluma ngayo uyayibona ndaba njengoba lo mntwana iphume yi-1 kumele ithathwe le ngubo le wena njengomzali wakhe umntwana kusezandleni zakho ukuthi kena uyikhusele ngoba bakubona ukuthi uzelwe nengubo ngisho nabomndeni futhi ke kakhulukazi imndeni yamakhosi abasebukhosini lo mntwana wazalwe embethe kuthiwa shuthi ubani uzothatha ubukhosi la ekhaya never sekumele bakudicelele phansi usesekuncaneni bakho either uyafa noma badestroya leya ngubo yakho mara nayo le ngubo yayenza umuthi ne umuntu uwe leya ngubo isingisho yona ingubo bayayithatha eyagayo yenza nini okushaya umuthi ngithi bangishisela yona like mawukhala or uphuma igazi ngamakhala bayishisa bese bakunikisa yona bekunenkinga yekhanda like ngishaya so bayishisa then uyahogela so laba bayitshontshela ukusebenzisa kwezinye izinto sebenzisa inhlahla yakho leyo zalwe nayo bayithathe bona benze yabo umbona umuntu unamatekisi unayo yonke into is very rich urich ngenxa yengubo yomntwana lo mntwana uzokhula engabe into yalutho uyayibona ndaba njengoba ngisho ukuthi even emndenini babheke abantu bomndeni ayasicela ingubo zethu yo yes umndeni kunjalo nje umndeni ubhekeni kakhulu zingane zawethu mawuzozalela ekhaya ubheke ukuthi ingane yakho ayimbethe yini uyayibona ndaba ngani ngoba ukuzala kwakhe ingane abantu emndenini abafana khona bajulile khona bayaziyo lento umsebenzi wayo khona babonayo ukuthi masibani uzela ingane mhlawumbe nisesithenjini masibani uzela ingane embethe vele kumele ithathwe le ngubo kuze le ngane ingabi indlalifa ingatholi imcebo yobaba omkhulu asebalala ngani ngoba ukuzalwa nomntwana nale ngubo sekumele vele abe ne-success nje ngale ndlela futhi uyondlula abantwana babo uyayibona ndaba abanye bathatha ingubo bathi mama bebethatha le ngubo yomntwana angithi uzele umntwana esithenjini hayi lento iyaqhitshwa lento ayihambe yaqhitshwa emva kwendlu kanti omunye uzojula ngalo eyigubhu bathola bokudla bapheksola ayiqhitshwa le yanto ayiqhitshwa ningayiqhibi wena mzali okumele uthathe leyo ngubo leyo yalo mntwana ayina lo mntwana uzalelwe ukuthi kena kungabi khona into ayithintayo ingenzeki
each and everything engaqala ibhizinisi manje nawe uqala ibhizinisi manje ngeke lifane ibhizinisi leni elakhe lizothi uyayibona yes ngeke kufane okwenu uyayibona manje mangabe uzothatha le lokhunzana lengubo uyoyisebenzisa vele kusho ukuthi vele inhlahla yakho usuyithathile already angeke kusenzeke bakhona ke Nkosi yami yazi ukuthi mina ngake ngaye eMpumalanga it was 2020 kunosisi la nosisi besebenza Nedbank sebenza ebank nje elikhulu futhi wayeseyikhundleni nje benayo yonke into benayo yonke into imoto enemizi yabona nje ephila that life ngenxa yale ngubo ngithi umbethe lo mntwana futhi vele uzanele ukuthi kena akungabi khona into oh before ngibuyele lapha bengisachaza ukuthi mangabe uzala umntwana ombetho is either uzanele ukuthi abe isangoma is either uzanele abe inyanga is either uzanele abe inkosi is either uzanele ukuthi abe usomabhizinisi is either nje ukuthi uzanele into ezinhle uzalela ukuphila kamnandi usuke imbethe lento yes usuke imbethe lento ekuzaleni kwakhe soft life yes usuke imbethe lento usibona nje thina sazana simbethe sibona simbethe thina simbethe thina bawo labantu abahlila bawo simbethe thina uyasibona uyasibona labantu bawo plus nale wena ngaphandle yes bengisachaza ngaya eWitbank lo sisi Nkosi yami wafika kumina lo sisi bekubheda kakhulu bekubheda kangangokuthi ke na lo sisi wafika wasebenza waba nazo zonke izinto uthe eya ku maternity leave ekhulele uthe mangabe sekumele buye sekumele ngabe buye emsebenzini abantu bayamazi la emsebenzini kodwa kusystem akaveli njengomsebenzi waseNedbank yes kusystem akaveli njengomsebenzi waseNedbank wayilwa lento ngenkantolo wayilwa ngabameli wayilwa red upside down akasahola ngithi kusystem akasekho and uneminyaka esebenza la akekho kusystem uzuyibona lento ingozi kanjani akekho kusystem yabasebenzi umuntu ebesesikhundleni abasebenzi bayamazi noma bebamfakazela uzomfakazela umuntu ongekho kusystem uyayibona ngixoxela ukuthi ke na phela kwamoto zathathwa kwaphela kwasani kwazindlu yonke into yashabalala wakhasa phansi you understand ozange ngixoxele lo sisi uthe bayehlola akatholakala ukuthi ke nayi kunento ekanje empilweni yakhe iyalungiswa ngathi mangabe ngiqeda kusuka ngoba ngizokembulela ingubo ngiza kini mina kwakho ufuna uthenga imbuzi ukuze lo mbulele kwenza umcimbi ongibulela ingubo ebondaba fika manje ngambulela ingubo yazi ukuthi kwakumgcibelo ngathi mangabe kuthi Tuesday lo sisi washo ukuthi email ingenile bayaxolisa phela vele basho ukuthi nangu system sokusho manje lo sisi waphinda waqala phakathi success yakhe sebembuyisela zonke lezi years engasebenzi imali zakhe zonke yes zonke imali zakhe engasebenzi no yes angiyabona everything yaqala phakathi success yakhe namanje angithenga unembuzi bafethu so just khona lami njengoba sicethe ukukhuluma ngembeleko kunabanye abantu bathi ukuphahla is unnecessary abanye they don't believe in you feel like it's necessary ukuphahla every day ukukhuluma nabantu bakini every day no bafowethu umuntu ozokhuluma kanjalo unenkungu loyo muntu loyo udlala propaganda kaJesu ngikhulumile lento udlala propaganda yeBhayibheli lo muntu abadlozi propaganda leyo yabona susana ulwembu engaloba bamkhulu babephila nje kudala ingakafiki lenkolo babephila futhi impilo emnandi ebajabulisayo uyayibona benenkomo benamasimo benayo yonke into banbrainwasha ngeBhayibheli namhlanje kathiwa amadimoni abantu bakini abanyathelela amadimoni amanga
bafuna ukudla babefuna ukudla imihlaba yenu namandla enu awuyibuzi ngani ukuthi wena bakuthatha wena bakusesikoleni bathi hamba uyofundela ukuba uthisha ufundele ukusebenza ebhenki bona bangena emasimini why don't you ask yourself yini bona ebenza ukuthi bebuyele emasimini bese wena bethi hamba uyofunda bafuna ukucontrola kahle bafuna ukuthi uhole kayi-12 in a year yes So indlela yokuphahla yindlela. yes iyona ndlela bhuti Yokukhuluma yes yokukhuluma nezidalwa zakini Ay, so yazi sizobuya vele ukuphahleni nani ngifuna ukukhuluma izinto ezithusa kancane. Yo. Ngifuna sikhulume ngeinkabi, yeah ama taxi owners abulalanayo angithi abazinkabi. Yeah. Sikhuluma ngabantu bama heist. Ubahlanganisela imithi enjani bafu like asixoxe ngalo process. yabona lawo bantu labo must ukuthi ubafake entelezini ngokuqala nje entelezini bazibuye entelezini ube khona ukugezake ngalendlela okugezwa ngayo ube khona ingcabo egaxa emzimbeni kube khona amabhanda agaxa emzimbeni hambani le kwi-hustle ke manje la yabona lezi zinto lezi sibageze ngazo ziyanoma kodwa akudlalwa khana lezi uyabona into lezi ihlanzile bese bawusuka lapho ke ubagaxa ilokunzana amabhande ubagaxa amabhande ubagaxa insize egazini silapho ke bawo bawophunyuka bemphethe like it or not thanda ungathandi uyazi ukuthi kufika abelungu bethu abelungu labantu baqashule kanjani kunento nje ebathi nje ebayithuke ebayisithe nje babuyisa umqondo bengasekho labantu ukuthi hoyi manje labantu besingababamba abasekho nje god they are gone yini abantu kuthiwa hospital phambana no ngale sisikhathi kuthiwa kena ziyakhala bona babhekane zikhale ngapha mababuya sezikhalile manje seyikhalile uyayibona umuntu kama ngabe kwenzekile kwabulala ukhulume ngeenkabi ngithi bhuti inkabi ziyageza bhuti awukwazi ukubulala umuntu uqeda ungagezi ngani ngoba uzonyatheleka uzophila impilo ebhlungu kakhulu empilweni yakho uyayibona inkabi ziyabulala zigeze futhi awugezi ngokudlala nje ukugezwa kwenkabi kufuneka imbuzi ephilayo ingakho inkabi zibiza kangaka mangamele ziyobulala abantu funeka imbuzi ephilayo akugeze kuyena uyayibona akufakele iphandle ukuthi ukubulele So la manje la khona kahle. basuke baphuphuka braya labantu Ubona abantu bafaka iphandla bayenza kanje baku industry. Abazi ukuthi iphandla zifakelwane. Ngithi kenzeka phela kenze angithi nami iphandla nginaso angithi yabona siphandla sinomsebenzi siphandla sinomsebenzi zingaze zilandelane kanje vele yes yo Shuthi emakhaya manibona umuntu oyinkabi oneyiphandla eningi. kuyahluka mhlawumbe uhlaba njalo nimone seneyiphandla kungakaze kungakaze kuhlatshwe kubo kuhlatshwe kanyanga yabona kuyodilizwa leli thuzi kumele kufakele isiphandla lo muntu kodwa futhi awuphoqi ukuthi uma usubulele omunye phinde futhi ufake ngaphe kwasa awuphoqi sekuthanda kwakho uyayibona ndaba yes kodwa usuke loyo muntu loyo ngizothini angazi ukuthi lo mbulele usuka umgezile uyayibona ndaba complete yo ubuye uphila impilo enormali enjengawo wonke umuntu So inkabi ziphila impilo enormal. siphila impilo normal kuthi inkabi iphila impilo enormali kusimpilo enormal Phela ugeza amaphupho ugeza wena. awu ngizombona maphushini Shuthi umuntu ufile. kuthi kunjalo njena kuthi kuyenzeka nje angani inkabi siyigeza mihla namalanga yo inkabi bafowethu inkabi siyigeza mihla namalanga kaba kuyona lenkabi ke mhlawumbe umuntu ubulela umuntu ngephutha kumele amgeze leyo muntu okay ngephutha yes okay kumele amgeze sayela umbulele futhi uyazi ukuthi ke na ngifuna ukutshela something umuntu mawungeza ukumgeza uyazi ukuthi mina ngomxokela isimanga Uzanazo. injula yokugeza komuntu obulela umuntu isibindi sembuzi uyasidla yena sihlaza usidlelani na inyama yalembuzi simgcoba ngayo la ekhaya ugcotshwelani na
ukuthi angabi nequnga kugcwele Inkabi enamaqunga ezibulala abantu ngokungenasidingo ngesizathu sokuthi azigezwa kahle uyayibona ndaba yes engakho kufuna ukuthi bangabe ubulela umuntu akube nembuzi ihlatshwe umfakele isiphandla lomuntu isibindi usidle siyihlaza inyongo igcotshwe ekhaya uyayizwa indaba kwenzilwa ini ikahle kahle ngokomthetho Uzanazo mzala. hayi kunezinto esingamele siyikhulume la Thetha. ngokomthetho kumele ngabe mawuyinkabi umuntu mawumbulala umkhipha isibindi usidle siyihlaza yazi wenzelani wenzela ukuthi ke nalo umuntu angakuvukeli awungabi nequngu ungabulala abantu ngesidingo singekho yingakho usuke sekuvuswa imbuzi yinjula bhuti enganinjula Hayi ingcono ngithanda sikhulume thina sijulile eminyangeni madoda sijulile nibona sibancane kangaka sijule kakhulu thina eminyangeni sijule kakhulu thina eminyangeni So Khotmane kunalaba bona bayambulala umuntu then bamkhatha amehlo bamkhatha nama private parts. ubuthakathi lo ukuthakatha lokho ngeke uze ukufanise nalomuntu lona oyinkabi njengoba ngikutshela ukuthi yes njoba ngikutshela ukuthi ke na ngokomthetho mawuyinkabi ufuna ukuthi mawumbulala loya muntu umbulale ukhipha isibindi usidle Uthakathi nalobo inhliziyo embi. Hayi. uqeda iquka ukuthi kusasa ungabulali omunye isidingo singekho ngoba kunabantu akuthiwa baziyinkabi abaziwayo kodwa abadubula abantu bebadubulela just for nothing umuntu acabana nomuntu ethaveni yakhipha isibindi qwa lento iyambusa kuze ingambusi lento yebo ndaba kuze ingambusi lento ukuze ukuthi athi ephuma la athi uyobulala aphume sekune deposit phambili mhlambe umuntu yomulala mhlambe ngo500,000 sekune deposit ka 200,000 ngaphambili angithi understand lento ukuthi kena akwazi ukubona kahle umuntu ukuthi ukuphi asikhulumi ngomkabi lapha sikhuluma ngokwelapha yes athi ephuma aphume azi ukuthi ngiyobulala umuntu ngiyobulala 500,000 hayi lo ovela bulala abantu lo muntu lo usuke engagezwanga kahle mangabe wambulala umuntu ngokuthengwa kwakhe you understand wathi mangabe sembulele wahamba ogeza enyangeni yangamgeza kahle vele amaqungu azohlala avuke xabana nomuntu kancane ukuthi futhi ukuthi imdule kahle Inkabi ayikwenzi Inkabi ayiphuzi utshwala futhi Hey. Umuntu angaphuzi. Inkabi ayiphuzi utshwala yebo ndaba Inkabi ngoba kuthiwa Inkabi lo muntu loyo ngisho abantu besifazana kanandaba la ngiyakubulala ukuthi ke usujona nentombi yakhe yabona ngiyakubulala usujona nentombi yakhe yabona So ibona kuqabi ke lokho Yabosho Inkabi na like Amaboys ababambe Akisho kunephunyuka abaphethe awuzwa kanti wena. Manje kunalo mazedi bekazile yena athi umuntu awusebenze khona. Uphuma eZimbabwe. unamanga Uphuma eZimbabwe. unamanga mawudle kahle umuthi ungena enkantolo inkantolo ivele insukwini zabo kwesifazana So angitshela ngifuna ungitshela ukuthi ama document wabalahleka kanjani mara kune question N asikisi bafethu mara bekumele uAKA abenayo shawe hitman yeah ngokubona kwakhe uzothola le Inkabi leya or soyifuna nje sesimali hayi lapho sekuhluke nasemaphoyiseni namuthi awudlayo lo muntu ombulele futhi yabona lo muntu owabulala uAKA lo muntu ujule kakhulu bafethu usho kanjalo ya ujule kakhulu ujule kakhulu Inkabi leyo eyaziwayo ukuthi iyashaya ikhanda futhi kena kube yithula msingi phela umuntu omkhumbulo ukuthi wayikhishela vele kuyobulala ngobheka Inkabi zo 4 million leza kuyona lezi Inkabi lezi zeni la emalokishini zo 50,000 yes so kune Inkabi basibhadala 4 million ukuthi aqede ngomuntu usasho 4 million mncane kunenkabi ebhadala 100 million wena ungangitshela ipresident iyabulawa nje awukwazi uzwa kunenkabi ejulile mawucabanga kuthiwa kana ukhishela ukuthi hamba ubulala ipresident mali bazokubhadala yona hayi nenyanga vele la izosala icebile na inyanga yakho izosala icebile na uyabona Khalabo
President yakata ndoda uyasho ukuthi angeke bambone lo muntu makeza so. Yes, angithi kana bakufundele kakhulu laba bantu, banama intelligence yonke lento. Futhi lama intelligence lawa agado president nawo bonke bayawudla nabo Muthi. Uyabona? Yes, bayawudla nabo Muthi ngeke uzuvela ubhayize nje. Uyabona? Kodwa ke kunama sniper la ngaphandle. Yes. Oh, Asiphume nje endaweni zeNkabi. So Ziyangithusa. Asikhulume ngale ndaba yokugeza. Despite ukugeza iNkabi nokudla ibindi. Hayi le wrong. Hayi ngikhuluma ukujula komnyaka. mina ngifuna sikhulume ngobuhle bobunyanga. Yes. Because awayehlisa amaphaphu abantu kancane. Before lokho and khona laba abayenza ama-abortion angisho ukubulala nje nabo kwamele bageze noma Vele kufuneka ugeze. Awukwazi ukwenza i-abortion ujike ungagezi. Futhi noma ngabe kuthiwa kwenzeka i-miscarriage. Awukwazi ukuthi ungagezi. Uyageza. Nilalele Uyayibona ndaba? Yebo. Kakhulukazi mangabe umntwana. Kakhulukazi mangabe umntwana ebese umntwana impela mhlambe waba wathola i-miscarriage. Lo mntwana loyo kumele umethengishe igama, umthengele impahla, ukuze uzokwazi ukumhlanganisa nabanye abantwana phela. Ngithi ayibona ndaba. Mangakwenzanga lokho uzokuhlupha. Impilo yakho yonke futhi awusophindi waba into yalutho. Angifuni ukunitshela manga kunabantu abaphila impilo engajabulisi. Ngezizathu sokuthi ebuncaneni babo baba kuleso sigaba leso ngokuvumelana nabazali babo. Uyayibona ndaba? Lo mntwana ukhumbula ngoba umkhiphile uyakhula phela. Uyakhula phela. How? Uyakhula phela. Ukhula lo mntwana akagqokile kwesokuqala. Ukhula futhi akanagama lo mntwana. Ukhula akaze adlale nezinye izingane. Uyayibona ndaba? Wena vele uzostruggle automatically. Njengoba ngitshela ukuthi kunabantu abaphila impilo engajabulisi ngemuva la. Yes. So njengoba ukhuluma ngama-abortion uvela ungithatha umfake lento one night stand. That's dangerous kanjani la? Hayi one night stand. Ulele nomuntu okhipha umntana wazi. Very dangerous. Very dangerous. Ngithi ngakho bengithi kuwena bhuti. Mawuyinsizwa yakwenu balekile nje iba nomuthi mfowethu izihlanzi ezimhlophe. Uyayibona ndaba? Ube nehlanzi nje mfowethu, ube nehlanzi sokususa inyama, ube nehlanzi esimhlophe. Wenzela ukuthi ke na angithi phela wafethu nihambe nilala. Lala. Uthi mawusulalile ubuye phela ugeze futhi ugeze uphalaza uqhubeke nempilo. Uzophila impilo emnandi lapho. Uyabona? Kodwa nje wena mawuzolibulalile nje. Ulibula wena nje tu strike esishayayo nje elokishini. Yes, unja ye-game. Angithi yabona. Ubunja we-game lapho kuyaphela bhuti kabuhlungu futhi. Yabona ubona into zakho ngasakhambeli kahle. Kanti le nto lokhu iyakhela awuyigezi. Uyalala umuntu asifazana, kuthiwa ubuya interview kusasa. Yomsebenzi obuzokubhadala imali enzima kabi. Vele inyanyeke nje naye lo muntu okwenza interview. Uvela unyanyeke nje. Uyabona? Yini? Nenza izinto ningagezi. Yenzani izinto nigeze bangani bami. It's very important. So laba bakhipha isisu sengithi nomntwana nontariyane bese ngikhipha isisu. Yes. Mangizogeza, is it necessary ukuthi ngilanda ubaba ngimtshela ukuthi njengoba indaba eso neswenzekile kwamele sogeza soyi-2 Automatically vele kumele nigeze nobabili. Umuntu makageza yiwa asithi ubaba umazi ke. Phela uzogeza uyi-1 uzozibona naye ukuthi wenzani lapha khona. Dilile lithi. Yo. Angithi bafethu ngitheni ngifuna ukukhuluma. Namhlanje ni host inyanga. Namhlanje inyanga leli hostile. Ni host inyanga. Yona lesi. Because vele kunamanye ama-cherry yaza yenzani? Le cherry baspat ne ya-abort abesifa ngendaba. Yo. Like yazazi into njani like umuntu abe ne-abortion like izinto abe ne-abortion abe pregnant ashaya abortion kungazi umuntu kwaze nayo-1. Yeah. Kuyenzeka vele. Marezo ngesagezile. Manje abanye umunye umntana Uzobona naye. Uzozibona. Ushilo. so Uzozibona. if unesinyama esinjalo
asithi kunomuntu ofisa lento le mara ikho umsporta kanjani like or uzibona kanjani wena Sure. ukuthi man ngathi nginesinyama man Yeah. Uyabona nje nawe uthi usabathe wenza ukuthi akukho nje okwena okwenza kwenzeke. Yo. Uyabona? Hey, Usabathe take it mfowethu indoors. uyakwenza ukuthi uye nge-full force yayibona ndaba. Kodwa kungenzeki. Eish. Uyayibona ndaba? Uthi hayi ke ngizo-approach obani uyazi ukuthi kena bafike baku-approacha bhuti yabona kunabantu abafike ba-approache wena ubasize mhlawumbe bafake emsebenzini kodwa uma ngabe kufika yena fike nje uthi hayi ngizokufaka ere sometimes ukhohlwe futhi uyena hawu kanti futhi wenze njani hayi futhi yazi ngikhohlwe mhlawumbe ucinge nayikholo yakhe uyayibona ndaba aloku akufonelile kodwa abanye uyabasiza wena wedwa uyayibona ndaba ngoba ngenzeni hayi ezinye zeyimpawu lezo uyayibona ndaba ezinye zezimpawu bese kuba khona lezi impawu ke futhi kwesinye isikhathi thobo ulele ebusuku ukhalelwa ingane uhlezi uyibona lengane usukunenhlahla lapho phuma hamba uyoze uthi yani lengane ehlala ikukhalela Ha. Uphume ikhali ingane. uyozwa No. hamba uyozwa enyangeni Oh, yeah. mhlawumbe uba nephupho lokubona ingane njalo mhlawumbe ubona ingane nje ulikhala mhlawumbe yabona hayi ngikhuluma ngento mina yakangivelela Oh. angikhulumi ngento mhlawumbe engingayazi khuluma ngento engiyazi ebuncaneni bami nami ngisakhula uyayibona ndaba at the age of 17 kwangenza lokho uyayibona ndaba kwanomunye babe sasithandaza naye sasithanda ukuhamba naye kakhulu iguqu lwaba bangisiza kakhulu abantu babombuli wangasekhaya uyabona nasekuthenjini ngiyiqonda ukuthi ngubani today njengoba ngisayiqonda abanye abantu abadlala isandla esikhulu kakhulu kumina obabombuli uyayibona ndaba ngikutshela ukuthi awawangitshela ukuthi wena unentombi wena nje le ntombi yakho yenza u-1 no 2 no 3 no 4 kanti vele nami lento ngiyayiphupha yayibona lento wangisiza mfowethu How? yes ngageza so ugezwa ngani gezwa ngemithi bayibizani ngiyazithengela ekhemisi aphela ngeke phela Wenza njani? ungazi uyakukhokhela leso Eh, bongazi uzokhokhela ukuthi wena ukwazi ukuyihlanganisa kodwa uzobhadalela inyanga ukuthi yona ihlanganisele yakunika mina ngiyangixakeka ukuthatha umuntu hey awukho umuntu ka-5,000 uyahlanya lowo muntu Yo. akazi ukuthi uthini ikahle Khona kahle umuntu ondlula 5,000. 8,000. so ntwana yami dabo so ibhandla like ibhandla lesifakelani ibhandla kahle kahle angithi kena mangabe sihlabe ekhaya sihlabela idlozi angithi mangabe sihlabela lelo dlozi lelo kuze kubonakala ukuthi kena cha idlozi lihlatsheliwe abantwana lapha ekhaya nawo wonke umuntu ekhaya belafaka isiphandla khombisa naye ebe involved la so kwembatha lokhu ingubi kahle kahle le So niloko niyahlaba ekhaya la. sembethwe awuhlabi naye futhi azohlaba kulo yes akhona hayi kodwa futhi ngiyangiyeke because manje wena isikhathi sizidliwa yinja yebo load shedding asikhulumeni ngobuhle bomuthi Yeah. ukuthi ukulungisaphi makubuka shekephi uwenzani kuwena ngobuhle usiza bobani like ubuhle bomuthi futhi ubuhle bomuthi buningi kakhulu mntaka baba ngasekutheni nje uphila impilo emnandi nje ukuthi ungazondwa abantu ungavukelwa ezithi isidingo singekho uyayibona ndaba kuhlezi nje ukwena kumnandi nje angeke phela uhlale ungabi nawo ama-challenges njengomuntu uzoba nawo ama-challenges njengomuntu kodwa asheshe aphephethe kandlule ngezizathu sokuthi udla umuthi oh shit yeah uyayibona ndaba futhi ungafani nomuntu ongawudlili umuthi nawe ngithi wena wathatha amakota wayothengisa lapha estradini uyathengisa amakota estradini wathatha nomuntu odla umuthi wena ongawudlili umuthi uzobuya ngathengwa ngisho ikota eyodwa lo odla umuthi ngithi manje abantu bayamthanda igazi lakhe Uyothengisa i-cheese phela hamba yostore. igazi lakhe liyagijima igazi lakhe lihlale ligijima vele ngithi yabona yeah vele obvious vele ne plus nathi vele angithi bathi nathi siphuma enhlabathini ngisho bathi nathi umuthi sineje Yes. so kumele sebenzise nature ukuthi izocomplement nature uNkulunkulu akayidalanga lezi ngoba eyisilimi ada is yabona wayidala Ukuthi sisebenziswe. ukuthi zisetshenziswe
Uyasebenzisa futhi ke uphethe imithi enhlahla mina ngiyayirecommenda kakhulu. Hayi mina imithi lena emibi angiyithandi. Kusuka sekuphoqa nje angiyithandi. Ngiyabiza kakhulu futhi le mithi lena ebucayi. Because awuyithandi. Angiyithandi ngiyayinyanya. Kakhulukazi isichitho ngiyasinyanya futhi ningezi mina ngizofuna isichitho. Angishayi ingane zabantu ngichitho. Siyabonga. Uyabona? Siyabonga. Yazi uzothuka umhlola mina mangabe ufika kumina uthi uzofuna isichitho ngivele ngithi 25,000 ngibhekele. Ayidwa ethi ngiyaxosha. Yeah, awunayo. Ngiyaxosha. Angisikhandi isichitho singane zakwethu. Nalento futhi ukuthi ke uthi angibulale bani angiyithandi leyo nto ngiyenyanye. Wena ubulali. Wena ufuna ukwenza abantu baphile isoft life. Ngifuna into emnandi. Ne so okay ngikubuzela question wavela wathi sizobuyela kuyo. Which are the weirdest things, like isn't that shocking? Or guys, these are from the client. Stay shocking mntaka baba. Kuke ngafika umuntu wesifazane kumina. I was shocked. Athi mkhulu. Ngicela ukuthi indoda yami yafela. And sengizamile kakhulu ukuthi kena ngidlise. Le ndoda ayidliseki. Hayi yadlebeleka shembe. And usebenza kahle and imali akasangiphi. Sengifuna ukuthi agule nje ashawe istroke. Ashawe istroke ngizomnakekela ngoba ngiyazi vele kophuma imali. Yes guys. I was shocked. I was very shocked. Bamkhandela. Mina ngiyadodla. So Mkhandela. Akukhandi lo doti. Oh. Uyabona? Akukhandi lo doti. I was shocked. Ngambhurela into angazi uyibona. Ayimanje uthi yena. Kuze phela mkhulu la ungangidurela kakhulu phela. Kwayona imali ukubhadala ngizayithatha kuyona le ndoda. Yona le yafuna uyishaya ngestroke. Hey madoda basitobhela abantu besifazana abalungile. Abantu besifazana abalungile. So yeah. Ukuthi bafethe ngisebenza ngapho kakhulu ngiyabazi. Yabona? Tshela ngathi abafazi. Mara vele abafazi angithi vele bathembele amadoda njengoba ushilo ntwana yami ukuthi vele imali ingakithi. So abafazi bakhawatha thina. Bese thina siyakhawatha. Yes. Just imagine nje mfowethu umuntu azothi ufuna umuntu ukuthi indoda yakhe ishawe stroke. Inafi. Kodwa ishawe stroke noma ngabe kuthiwa uzoyiphipha uright uzoyiphipha. As long as uhambe ephana namatozana imali izodliwa uyena kuphela imali. Phela vele obvious emsebenzini ushawe stroke vele kuphuma imali zakho. Uzohamba lo bentel. Uthi usishawe stroke awusenayo angeke usakwazi Bese nayo lo stroke acela ukuthi awushaye lo. Eshmara. Amabenten wakhe. Manisela kanjalo. Kuba mashaya. Mara kanjalo ibhlungu ngicabanga ukuthi bakushaya ngestroke for imali yakho. Hey, Then ayukuchithela like why was that wanganyekelana kanti. amantombazane ayahlanya. Abantu besifazane bayahlanya ngixoxela. Bathini ezinye izinto mkhulu khehla lami. Hayi, ekhehla. Abantu besifazane bayahlanya. Mina ngisebenza kakhulu ngabantu besifazane. Mina umama kwami uyisangoma. Sengize ngivele ngithi ayi. Uzobabona uma. Hayi mina ayi. Yo, because isiyeri lento le out maya enyangeni. Iyela ukuthola inyowo ifili family. Icheri maya enyangeni iyela ukubhodisa out. Ubhodisa oyinicheli. Hey, sibeze mfethu. Bafuna ukuzobulala imbangi zakhona. Uxakeke ukuthi ungaze uhambele umntwana abantu enyangeni ukuthi ufuna ukumbulala. Engani indoda nje lena. Kuusiko ukuthi indoda vele noma ingaqonywa kulungile. Isendodeni lento nje. Yadalwa nayo. NgeBhayibhelini lifundayo kunjalo nje. uSolomon nabafazi aba-720. Yes. Uyabona? Itshaliwe lento endodeni. Yebo uyishintsha. Ne. Wena umuntu wesifazane le nto ayitshala ngakwena ukuthi ibhanqa amadoda. Kodwa niyakwenza ngobani? Nithanda ama-revenge. Rich. Hey. So ngizwile ungitshela asikakhuluma ngobuhlobo bomuthi uyathusa baba. Ngizwile ukhulumile ukuthi umuthi uyakutholisa umsebenzi ukubeka phambili angisho. Umuthi uyakulwela ama-court case. Umuthi ungakutholisa abantwana. Umuthi ungakutholisa ibhazari. Uyageza. Like uma ungakwazi ukuthola ibhazari ungayenyangeni uthola ibhazari.
Ya kunjalo vele. Umuthi vele ungakwenzisa umuthi uzokwenzela izinto ezinhle empilweni. Ungabona umuntu efikela enzele kana izinto ezinhle nje. Dalo yena nje umuntu hayi kunomuthi phakathi. Manje mina zangenzakalela. Gotcha. Ziyawenzakalela. Akunamuthi. Angithi ngeke washo nothi wazala umbethe. Maphiki nathi abazala umbethe. Kwalazi. Yayibona yes. Yabona. Umuntu ehlala izinto ezinhle kodwa abanye abantwana azibehleli. Noma ngabe kuthiwa ngaya 50-50 kodwa kuzophumelela yena. Umuthi unjalo nje. Asambeni sodla. Hayi shuthi abodaki bafethu usebenzise umuthi ngendlela eright hayi ngendlela okubulala kahle kahle bathi gezana. Understandana zange bathi nothwala uhambe uyosebenzisa indoda yakho. Uthela umuntu lo amathwala. Geza igazi lakho ukuthi mongena endaweni uthandeke into ayishoyo baba ekuningi nikuzwile bafethu bathi qadana amantombazana ningalalali because the important sex abantu abayazi save sex for fun. Lalani ke bangani. Vele ngizoyi-have sex for fun. Kodwa very important lento okuthiwa lento yokuhlangana kwabantu ababili. Ningayithathi kancane. Kodwa uyazi ukuthi le mimoya le sex. Lento okuthiwa sex le ingozi. Ingozi kahle kahle lento lena ngayithatha ukuthi mnandi. Kodwa ingozi ayinayo nje into enhle yakubulala. Inayo into enhle ukuthi ngaphela abantwana niyabathola. Angithi yabona niyawandisa umuzi. Kodwa ama disadvantages e-sex maningi. Ethi ke sayichaza lento ukuthi uyafika ulale nomuntu ungazi ukuthi lo muntu wakhipha isisu. Mhlawumbe omunye uzolala nawe ngoba ezogeza isinyama sendoda yakhe wafelwa indoda. Amashuka mama. Wafelwa indoda omunye uzogeza isinyama sejele kuwena uzosala nalesi sinyama ke yobona lo ke wavukela ishi. Lento ithatha wayishiya kuwe. I-sex yinhle yimbi. Imnati. Bafethu angithi nizwile important life bantshelile i-sex is a bad thing. Ungaheavy sex. Ungazi uheavy sex. Bathi kidi wena. Makanje bathi kidi wena abantu bachaza why not stand. Kanti ubulala impilo yakhe mfethu. Babzikota. Abantu abafuna usizo lwakho balithola kuphi? Ngiyatholakala lapha ku Ungasawasha amanamba waphe like Facebook, TikTok, okay, everywhere. Okay. Facebook Mpilo Yabezizwe Zikode. TikTok Mpilo Yabezizwe Zikode. On YouTube Mpilo Yabezizwe Zikode. Hayi bafethu ukhulumile nemzwile ukhulumile lo muntu unesithunzi bafethu uthe makafika mfethu. Like noma blumile nanoyeza yabona outside is short. Nizalemala. hayi but then isikhathi sethu sidlule nje siyabonga ukuthi uzile From Kota and Chill, Vodacom, my muse, sip&Grill, amajita wami, Times Live, Busheza, Ontariana, Soweto, siyabonga ukuthi uzile wasibonisa izinto ezijulile. I wish ngabe isikhathi esithi because